Incwadi yokuqala yompostoli uJohane. Bathandekayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolani omoya ukuthi bangabakaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofethi bamanga abaphumele ezweni. Yazini umoya kaNkulunkulu. Ngalokhu, bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangabakaNkulunkulu. Lowo moya ongavumi uJesu akasiye okaNkulunkulu. Lowo ungumuphi kuKristu enizwe ngaye ukuthi uyeza. Nakalokhu usefikile ezweni. NingabakaNkulunkulu nina bantwanyana. Nibahlulile ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. Bona bangabezwe, ngalokho bakhuluma okwezwe, nezwe liyabezwa. Thina singabakaNkulunkulu, omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Ongesiye okaNkulunkulu akasizwa. Ngalokho siyamazi umoya weqiniso nomoya wokuduka. Bathandekayo, masithandane ngoba uthando luvela kuNkulunkulu. Nabo bonke abathandanayo bazelwe nguNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu. Ongathandiyo akamazi uNkulunkulu, nokuba uNkulunkulu uluthando. Uthando lukaNkulunkulu lwabonakaliswa kithi ngalokho ukuthi uNkulunkulu wathumela ezweni iNdodana yakhe ezelwe yodwa ukuba siphile ngayo. Uthando lukulokhu, kungesikho ukuthi thina samthanda uNkulunkulu, kepha ukuthi yena wasithanda thina, wathuma iNdodana yakhe ibe yinhlawulo ngezono zethu. Bathandekayo, uma uNkulunkulu wasithanda kanjalo, nathi simelwe ukuthandana. uNkulunkulu akazange abonwe muntu. Uma sithandana, uNkulunkulu uhlala kithi, nothando lwakhe luphelele kithi. Ngalokho siyazi ukuthi sihlala kuye, naye kithi, ngokuba usiphile okukaMoya wakhe. Thina sibonile, siyafakaza ukuthi uYise wayithuma iNdodana ibe ngumsindisi wezwe. Lo ovuma ukuthi uJesu uyiNdodana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uhlala kuye, naye uNkulunkulu. Thina siyalwazi, sikholwa yilo lolu thando uNkulunkulu analo kithina. uNkulunkulu uluthando, nohlala othandweni uhlala kuNkulunkulu, noNkulunkulu uhlala kuye. Ngalokho uthando luphelelisiwe kithi, ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulelwa, ngokuba njengalokhu enjalo yena, sinjalo nathi kulelizwe. Akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba, ngokuba ukwesaba kunesijeziso, nowesabayo akaphelele othandweni. Thina siyathanda ngokuba yena wasithanda kuqala. Uma umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uNkulunkulu, kepha ezonda umzalwane wakhe, ungumqambemanga, ngokuba ongathandi umzalwane wakhe ambonileyo angethandi uNkulunkulu angambonanga. Yebo, lo myalo sinawo, uvela kuNkulunkulu, wokuthi othanda uNkulunkulu makathande nomzalwane wakhe.